Ngaye eklabhini safike saphuza kwaba right ngabuya ngalala so ngisethi ngiyavuka ngakusasa ngabona ukuthi lokhujani i-NS yami ayingeke ibhlungu kakhulu mangiye e-toilet ngiphelelwa ama-break kuyimanje nje ngifake ngisho ne-pampers. Kodwa ucabanga ngani uzwana abangani abaney'tabane ucabanga nje ngempela ukuhamba nalolu bhubhane loyo? Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kwesisiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungu Star. Namhla sivashele mfowethu othi-kena unodaba afisa ukulidalula naye. Sawubona njani? Yebo ma njani? Ngiyaphila, ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyanibingelela ababukeli indawo engiqhamukela kuyona ngiqhamukela eLundi. Qhamuka eLundi? Yes. Okay, ubekwa yini la namhlanje? Kunodaba kulo muntu lo ngifuna ukuconfessa kuyena. So ngifuna ukumtshela nje enye imfihlo. Eqala kanjani imfihlo? Imfihlo yami iqalwa ngokuthi kunabafethu engangihamba nabo. Uyaphi? Saseklabhini soyijabulela nje njengabafethu. Sesifika lapho sajabula. Sesiqedile ukujabula ngathi ngiyavuka ngakusasa ngangazizwa la ngemuva yabo ngemuva so ngasola ukuthi sho ukuthi khona umuntu engangilale naye. Ima wawuphuze kangako yini wena? Ngangijabule kakhulu ayazi na umuntu mayejabule kakhulu yabo. Awuzwanga lutho nje? Angizwanga lutho ngazizwa ngakusasa nje ekuseni ngezwe ukuthi hayi lo. Okay, mawuzizwa ngakusasa ekuseni uzwane? Ngiyezwa ukuthi ngekubuhlungu la ngemuva la ngila embobeni yokubhosha manje ngiyezwa ukuthi hayi sho ukuthi khona umuntu ovedana nje yabo. Okay, manje nilele eroomini nonke? Yes, silele eroomini. Nabafoni nonke? Yes. Okay, ngabe kwenzakalani mawucabanga kwakho masuzama ubuyisa ingqondo? Ngikhumbula ukuthi ngaphuza emva kwalokho ngathi bafethu hayi ngoba sengikhathele ngahamba ngayolala. So bona basala-ke bajabule because ngalala kuqala. Kwaba into kanjalo. So kubafoni laba ukhona umsolayo ukuthi wayenza lento? Bakhona ngibasolayo. Bakhona shuthi wenziwa abantu ababili? Angazi ngoba ngithi nje ngavuka ngakusasa nje because nebhabhalaza yonke into kuhlangahlangene siklamaklama yabo konke nje. So manje-ke ngenzeka ukuthi phela uthe wawuphuzile kakhulu. What if waye e-toilet kanti u-constipated? Angilalokho kusangenzeka kodwa phela angazi. Wezwa muphi umehluko? Ile nto engizama ukuyi-understand. Wezwa muphi umehluko? Mhlawumbe wawunesilonda noma waqhuma kakhulu kwenzakalani? Angiphelele nama-break lapha ngabona ukuthi hayi ngeke inkinga nje le nkulu le. Mawuvuka utshela abafowenu ukuthi hayibo guyizini kunento ewu-A no B no C kwenzakalani bathini? Nabo bathi abazi. Wena kuphela wonke umuntu omunye izinqa zakhe i-right? Mina kuphela nje. Ezabanye izinqa i-right? Izinqa zi-right and futhi abafuna ukuphumela obala ukuthi kuyenzakalani because sasisonke sijabula sonke. Kwaba yinto kanjalo. Abantu-ke nesenibe abangani isikhathi esinganani nabo? 5 years. 5 years? Yes. So manje-ke lento le yenzeke nini? Yenzeke 2 months back. Yenzeke 2 months back? Yes. Already siyakushisa? Ayangishisa manje so nami ngiyafa ama-pain nje yonke into nje ngiyaxakeka yabo. Noma ngiya nasendlini encane ngiba nenkinga. Uyile kadokotela? Bengakayi kadokotela kwamanje. Why ungayi kadokotela ngoba phela kubalulekile? Uyasaba? Ngeke uzothina udokotela nami ngiyasaba phela le nto idinga isibindi. Manje uzoconfessa kuba? Uzoconfessa kulo muntu lo engithandana naye. Othandana naye? Ukuthi nayi inkinga engibhekane nayo manje. Okay. Ngoba uthi-ke noseyinhlungwini namanje ngoba uhleli uncomfortable. Yes. Manje ngumuntu othandana naye la. Ekamereni nenze njani? Bengimbalekele because naye uyathanda phela ukuthi yabo ajatshuliswe yabo ngibe ngimbalekele. So kulo 2 months nje uyabaleka wena? Women on the run. Uyacabanga ukuthi mhlawumbe uyamchithela? Nalokho sangakucabanga because vele all the time-ke umuntu wesilisa hlezi ecatshangela lezo zinto ukuthi khona omunye umuntu okhona, khona omunye umuntu okhona. Yeah, vele phela kube into kanjalo. Angithi wena ufuna ukukhama clean usho ukuthi mama ngathi ngiye ephathini with the boys ngavuka ekuseni sekwenziwa ukuthi. Angithi manje nalokho-ke kuzotshela ukuthi hayi shuthi vele ngiyakwenza yabo ngakho-ke ngiza. Kahle usenkingeni.
Seneminyaka emingaki nithandana? Sino 7 years. 7 years. Yes. Usuke wavela ekhaya noma nisathandana nje kuphela? Sisathandana and lapho ngiseyinhlelweni zakhona ukuthi Uthi uvele ekhaya. ukuthi ngivele. Umuntu onjani? Umuntu oright, ohloniphayo, ongeza impatho, ongijabulisayo nje. Uma ucabanga-ke mase simfonela simnika lolu daba uzothini? Angazi-ke lapho because makuxatshwana phela uyazi kuyaphanjwana Kuyahixozana. yabo omunye udonsa omunye. Angiboni ukuthi lapho sizozwana kodwa kuzokuya ngokuthi mina ngisibeka kanjani isitori sami kuyena. Okay, before simfonele usisi, ngikuzwa ukuthi ngoba even noma uhleli la u-uncomfortable, manje ngabe unesilonda mhlampe noma ufaka i-diaper, ngikuzwa ukuthi ulahlekelwa nama-break and lapha uyile nakadokotela, so wenze njani? Ufaka i-diaper, ufakani? Ngifaka yona lento eshoyo masithi because iyangisiza yabo kwamanje yabo. Umuntu wakho usekwabona ukuthi ufaka inapukeni? Akazi abona, akayazi phela lo. Yiyo. Akayazi. Akazi ukuthi ufaka inapukeni? Akazi because even manje ngigqokile akazi. So kulo 2 months awukazi ugqoke phambi kwakhe? Hayi phela ngiyabaleka ngithi nami ngenza ubusoka phela ukuthi angaboni into Yeah. ngingajump yabo ukuthi kwenzakalani. Ekhaya ukhona umuntu osazile lesi story? Akukho umuntu kwamanje because Wena kuphela mina ofayo nale ndaba? Mina ngifayo ngale ndaba. Abangani abakaze baku-check-e phela ukuthi hayibo wahamba uthe kunenkinga ethile, usunjani? Abangi-check bayangibalekela Bayakubalekela? bayangihleka futhi yabo. So ngiyasola nami ukuthi ushuthi vele into ababeyiplanile vele ukuthi kube kanje. Yo, so you telling me ukuthi shuthi bona bayalazi iqiniso wena usubumnyameni? Mina ngisebumnyameni manje ngisenkingeni manje. Yo, nezwela ababukela emakhaya, asimthinta usisi simuzwe ukuthi uzothini ngalolu daba ngoba ngathi sithanda ukuba nzima, kodwa sithemba ukuthi ibhuti-ke uzomnikeza i-support oyidinga ngoba right now udinga i-support. Udinga i-support, udinga udokotela. Ngiyayidinga kakhulu as long naye mayezokwazi ukuthi sihambe naye siye kadokotela sesilungise lento because angikwazi ukuya kadokotela ngingekho because yabazi odokotela bayathethisana. Hlezi kushiya ukuthi amadoda amagwala, hayi namhlanje ngiyabona uhlala u2 months uncamela ukufaka inapukeni kunokuthi uya kadokotela. Usabani usabuza udokotela uzothi dunusi? Kuningi ne-injection nje ngiyayisaba. Usaba konke nje nomjovo yo. Asimfonele usisi mhlawumbe uzosiza ukuthi uhambe kadokotela. Ready ukukhuluma nomuntu wakho? Ngiready kodwa nginovalo. Hayi, ehlisa uvalo. Sizama ukuthola isixazululo la, kumele uya kadokotela. Yebo, sawona? Sabona sisi unjani? Yebo. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV. Kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakwazi ukukhuluma. Okay, la kuyo sikhipha izimfihlo ngihleli nopartner wakho. Ubhuti lo othandana naye. Unodaba afisa ukutshela lona. Yebo, ngiyazi. Ngisacela umlalela. Sawubona njani umuntu wami? Ngiyaphila njani? Nami ngiyaphila la. Manje mama khona into eyenzakala la ngifuna ukutshela yona. So kade ngangikufihlela yabo. Usona ifihlo wena. Cha phela ngifuna ungizwe ungaqali lokho ungihambela phambili. So la khona ngangihambe khona nabafethu ngayi clubini safike saphuza kwaba right ngabuya ngalala so ngithe ngiyavuka ngakusasa ngabona ukuthi lokhujani NS yami ayingeke ibhlungu kakhulu manje ngiye toilet ngiphelelwa ama break manje nje ngifaka ngisho nepampers. Kodwa ucabanga ngani uzwana abangani abanezitabane? Ucabanga nje ngempela ukuhamba nalo kuphana loyo? Cha ngangitsho abafuthi abaphilayo phela bakhona abafuthi aba straight kodwa at the same time befihle futhi. Ayibo, sathembene lo mshado siphila kuwona. Phela manje bengicela ukuthi ungisize ngikwazi ukuthi siye kadokotela because manje angile kadokotela. Hawu. Manje ufuna ukuyiswa yimina kadokotela? Yebo. Kanti ungangibiza isikhathi niphuza lapha yana. Ubungashothi uzongizokuphuzisa. Cha phela ngithi manje ngisenkingeni manje angithi wena umuntu wami angithi. Usiyangikhumbula ngoba manje usunenkinga ukuthi umuntu wakho. Ngalesi sikhathi uyophuza ungibizanga ukuthi angizokubambisa iglass mina. Cha phela ungazi ufana nongaboni ngicela wehlisa umoya. Sefa ngehlisa umoya. Yebo. Mina ngehlisa umoya. Yebo ngiyacela nje.
ngiyacela ngilalele ungisize. wena. Ngoba mina Ukungisiza kufanele ngise wena kudokotela. uyazi Ngesikhathi usahamba uyophuza ungenandaba nami ngoba ubukazi ukuthi la ngiyophuza khona ngiyohlala namantombazane. Na-ke avele kadliwa wena-ke. cha phela angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda mina. Ngiyakuthanda namanje ngisakuthanda. Akukho okwenza ngikhombisa ukuthi ngiyakuthanda. Yabo? Oh, uyangithanda. Yes. Ngiyakuzwa konke lokho. Kodwa uthini ngalokho sekwenzeke kuwena? Angithi ngingakho ngifuna ukuthi ngicela ukuthi ungisize siye kadokotela. Yabo kuyimanje ngisenkingeni. Cha, babu wena uzisa kudokotela. Ngizozisa kanjani? Wena uzise ematshwaleni. Ngizozisa kanjani? Ungakhumbuli ukuthi ungibizi nami. Awuzuhamba wedwa. Wenza izinto wedwa. Cha phela Uma usudinga usizo uyangikhumbula. Uma usudinga ukuthi ngibe khona eduze kwakho uyangikhumbula ukuthi nasi lesilima lesi. hayi musukusho Ngisilima kuwena. Ngoba ungikhumbula kuphela uma usudinga usizo. musukusho kanjalo please ngiyacela bandla. Ngicela ukuthi ungisize bandla. Ngiyayicelela nje ngiyayikhalela nje mntama ngiyacela Hayi kakhulu. mina ngizokhuluma noma wakho mina ngizowasuma wakho. Ungakhulumi naye because abazi bona. Ingakho ngikhuluma nawe kuyimanje. Hayi angazi-ke mina ngizokusiza kanjani ngoba mina ungikhumbula kuphela uma unesidingo sokuthi hayi ngifuna ukusizakala ngento ethize kube leso sikhathi ongikhumbula ngaso. Ngiyacela nje ungisiza bakuyimanje nje ngihleli kabuhlungu la ngihleli khona ngikwazi nje nokuphefumula. Ngiyacela nje kakhulu. Siphuthume nje lento le ingazi ifike kubazali. Hayi ngingabona ukuthi ngakusiza kanjani ngiyezwa. Oh Hi sis unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Khona into ishilo lana uthi-ke na kujike kwadliwa yena ehambile. So upartner wakho uyazi vele ukuthi ujwayelene nabantu-ke na abathanda abanye abafana? Yebo. Okay, and then for the past 2 months ubukhona into oyibonayo ehlukile ngayo? Bekukhona bengiyitayela yabo ngithi mhlawumbe usenomuntu omusha athandana naye mhlawumbe noma sekho into azenzayo. Bengazi ukuthi mhlawumbe ufihle indaba engaka. Yeah. Ukuthi sengathi kwaba leskin sakhe size sijikelele. Yeah. Futhi bengalindele ukuthi ngenzeka lezo zinto lezo ba kade bazwana yabo. Yeah. Yeah. Okay. Yona into engiyazi. So manje-ke ngicela ukwazi because into engiphatha kabuhlungu uthi akaze kadokotela and ufake ama-diapers lana and into engiphatha kabi or engiconcernayo ukuthi-ke udokotela akakamboni. Ngicela bandla wenze sure ukuthi uyamphelezela niye kadokotela am-check-e abone ukuthi kusangalungiseka yini. Yes, sizozama lokho-ke. Yeah. Ngiyabonga kakhulu-ke sisi. Yabo. Uzizwa unjani ngoba usukhulumile nomuntu wakho? Ngizizwa ngi-release kakhulu nje. Ngiyabonga nawe ukuthi ube half ukuziwe nomuntu. Usazophinda uhambe nabangani bakho? Hayi angicabangi ngiphinde ngihambe nabo. Ngiyabona nje bengiqala bengigcina ngilungisa izinto ngimkhokhele lo muntu ngibe right because ngiyambona ukuthi umuntu ophila. Kube umuntu bezothi zibonele. Uthishilo wathi-ke na uphinde kuhamba indlela zakho I'm sure uyokutshela straight ukuthi-ke ngathi bangakudla. Yo. Hayi siyabonga kakhulu babukele emakhaya nezwela usisi uthi-ke uzomsiza ahambe kadokotela. Ngicela bandla ukuthi senze i-follow up check ukuthi-ke uyilini kadokotela wa-check ukuthi unjani ube ngcono because kubalulekile yabo lento yokuthi-ke uthi ufaka ama-diaper at this young age uyoguga nini ngoba usabuya kadokotela ngaze kwenze umonakalo. Yes. Yeah. Siyabonga kakhulu-ke siwu-Black Life TV. Nawe uma unase sakho i-story please ungakhohlwa usidrophele i-message usitshele uzohlala la uyikhiphe imfihlo yakho siqhubeke sephambili. So Black Life TV please don't forget to share, like and subscribe.